Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu amakhosikazi kababa uMseleki siyaxoxa le channel. We guys, sikhuluma ngesigaxa somona, insecurities, izinto ezenzeka lapha kuthando nesithembu kumakhosikazi or izinto esi-assume ukuthi ziyenzeka. Why sibona kanjalo? Lamakhosikazi angithi ashare uhusband anohusband oyedwa. Uhusband ke wabo bobawu-4 singakafiki kumakhwela. Athi komunye unkosikazi, ngingudedi ngizoba yi-provider. Mina nje uzongiuser ngoba ngizoba yi-provider yakho. Uzohlala phansi ungasebenzi, ngenze yonke into njengobaba ekhaya. Konke lokhu ngizokwenza ngikuhlonipha. Konke lokhu ngizobe ngihlonipha iposition yakho as a first wife, as umama mkhulu, as a pillar of strength. Kwasha kwacima. Kungena isitimela. Usazi isitimela sikhala kanjani. Sisebenzisa amazwi kamama mkhulu. Nange amayini, nange amakhumalo, nange amangwabi. Angithi uhusband usenezinto azibekile zaba yi-list for first wife ukuthi uzomenzela zona angakwenzi ukuthi ibeke into isale ekutheni le mpilo u-first wife ayiphilayo eyakhe yini ngempela. Abe nale mibuzo ke, imibuzo isivelaphi lo husband lo oyedwa. Yebo, uhusband kamamkhulu ngoba umamkhulu uthina ushade nendoda engashadanga. Uqinisile ke lapho. Kodwa naye into esiphamba napho. Sekufika unkosikazi owusomabhizinisi. Uma unkosikazi eba usomabhizinisi ethuthuka, uzothula yini uhusband? Cha, uzoshaya ihlombe eshayela unkosikazi wakhe omunye. Kwenzakalani ke kulomunye unkosikazi? Ngoba kulomunye unkosikazi into yokuthi unamaphupho akhe isithathwe yaphushwa yabeka le emuva. Useqala ke uba nento ethi hawu, lo baba kanti unjani? Angithi ubaba lo sethatha amanye amakhosikazi. Sengingena amanye amakhosikazi athi emsebenzini ngiyaya. Enze njani? Avume. Lo obehlelisiwe kwathiwa engasebenzi kukahle ubengenankinga. Inkinga isivele kuthini? Sebeyanconywa lapha. Inkinga futhi isivele kuthini? Sebenamazwi aphakeme lapha. Siyaqala-ke manje useyakhalculate izinto. Uyabo? Seyaqala-ke manje ngoba manje mase kufika amanye amakhosikazi nangenkosikazi eseyovela kwi-Royal Housewives of Durban. Hawu, mayevela uvela ezunkosikazi. Mayevela ezunkosikazi uzovela nomyeni wakhe. Mayevela nomyeni wakhe, umyeni wakhe ngeke athule ngale ndaba. Umyeni wakhe manje uzokwazi kanjani ukufihla into engafihlekile. Kujike futhi lapho amakhosikazi asethola iy'ngane. Uma esethola iy'ngane kube khona unkosikazi osenabafana. Umyeni lo usekhuluma kakhulu indaba yabafana. Kwenzakalani namakhosikazi? Aseyabala amakhosikazi aseba nayo into ukuthi kanti kwenzakalani? Yabo leya confusion eba khona. Lokhu kuba insecure okuba khona okudalwe ilo husband. Ngoba lo husband ufike ekhuluma inkulumo kulo, ayikhulume futhi ilingana ayizwe kahle. Kuthi esemchazelile kufika omunye unkosikazi enze into ehlukile aphinde ayishayele ihlombe. Yabo sekuyaphambana. Well guys, ngihlela ngiyabuthana nesithembu ngizokwenzela ama-review. Into engiyibukisisayo ukuthi hayi bo laphayana. Uma isikole wasiphinda kaningi, usiphinda ngokuqhubekela phambili, usiphinda futhi ngokufuna ukulazi olujulile, into yesithembu ngeke uzuyizwe. Ngoba into yesithembu ine-manipulation enzima. I-manipulation yokuthi lamakhosikazi ayatshelwa lento ayi-understand. Phinde futhi uma lamakhosikazi sekubuza into bazodefenda into abangayazi bona engaqalwanga yibona. Manje sekuba ukuthi niphila iphupho lakhe, nisaphosa iphupho lakhe. Ngani kwenzakalani? Ngoba manje i-identity yakho isilele kutheni. Okunye-ke futhi guys, enye manipulation ngixoxele. Yabo nje bona ngoba bezodefenda uMseleki kube mkhulumele, babuka uMseleki yena enza yonke into afuna ukuyenza ngoba akukho la azincishe khona ngokuthi yena uwuhusband wabo.
kodwa bona khona la bancisheke khona ukuthi ba amakhosikazi akhe. Uyayibona lento ukuthi njani? Inenye level ye-manipulation, inenye futhi into yokuthi uma izinto bowuzibuka ngeso lakhethi maklala, wabuka ngokuthi ubucwebecwebe ongabazi ukuthi buvelaphi, uzokhala, uzuyakhala laphayana. Ngoba manje uhusband yena akamile ukuthi ngifuna ukwenzani. Uhusband akamile ku-explore, uku-experience. Bona beme kodwa ngoba amakhosikazi alo husband. Kuthi uma sekufika into futhi badifende bona kuqala, bezodifenda umnyeni wabo. Kodwa umnyeni wabo ozosho futhi ukuthi kahle kahle mina angizuphucwa amandla amakhosikazi. Bekufanele kugcine igama lami. Bengizochaza-ke into yokuba insecure ukuthi uvelaphi nomona uvelaphi, kodwa angisho ukuthi umona omubi. Lento yokuthi phela manje sekuba khona into esibonakala njengomona, ingoba lo husband inkulumo yakhe ayisafani. Uma esencoma omunye unkosikazi, emncoma ngokuthi uyi-hard worker, lo othe uhusband hlala phansi ngizoba yi-provide, ufila kanjani? Uma esekhuluma kakhulu ngegama lokuthi kunabafana, iy'ngane zabafana, lo nkosikazi ongenazo iy'ngane zabafana ufila kanjani, uyabo? Odala yonke lento nomxovi nobonda kakhulu uhusband. Kodwa-ke amakhosikazi ngoba yena asakhetha lo mnyeni azobhlemana odwa, yikho bexabana bodwa, yikho kugcine sekuphuma igama lokuthi yeyi u-delusional loya, hhayi bo bafika kanjani lapho. Ubekuphi uhusband? Uma befika phela bafika ekhaya likabani? Lika-husband. Uma befika ezindlini, bafika ezindlini ezakhiwa uhusband. Why ungamsoli uhusband wakho? Cha phela usahleli naye, bona basathandana nabo, thina siyababuka. Wena-ke ungagoli ngalezi ndaba siyaxoxa nje. Umona usuvela lapho. Sekutholakala ukuthi omunye unemali eningi, kanti omunye imali uyihlephula kuhusband. Uhusband manje ngithi naye yabo useyasizwa ngezinto akusafihleki. Uhusband sesimbona lapha ekhuluma no-Suri kwi-RSOD, akasakwazi ukufihla ukuthi hayibo ade ngihleli nama-Real Housewives of Durban. Buyaphi lapho? Ubefike nomunye unkosikazi, yabona? Uhusband laphayana sekufika umongameli uRamaphosa uyohamba emaqaqa, nanga husband usehamba phambili noRamaphosa. Akasathuli ngaleyo ndaba, yabo? Manje omunye unkosikazi oncishekile kulawo mathuba, encisheke futhi e-understand-a, ezwe kahle, isiyamdida le nkulumo. Uma futhi sekufika amanye amakhosikazi mhlawumbe ekuqaleni i-allowance beyiwu-4,000, sekufika amanye amakhosikazi isiyakhuphuka isiya ko-20,000. Lo nkosikazi okuqalwe ngaye wanika u-4,000 useyibuza ukuthi yilaba yini abafike noshintsho noma kuqedwa imali yomnyeni wami. Uyayibona leyo nto? Kuningi nje, kuningi bandla, kuningi. Ngiyaxolisa ukuthi ngixoxa nje isikhathi angisitholi, kodwa umona-ke usuvuka lapho ngoba phela kuthiwa ehlala phansi ungenzi lutho uzoba yiqueen. Hawu, iqueen-ke iyasevwa iqueen iseva-ke ilaba abaphithizelayo. Bavele laba abaphithizele bayithuthukise bona sebeyanconywa futhi, yabo? Akasakufili ukuba yiqueen ngoba baphithizela nabo bayithuthukisa. Hayi, bye-bye guys, bye.